Sabonile bathumile. Hayi. Lo muntu namhlanje uyisuthu nje ngoba ngimazi imali engasayibuyisi imali. Eh kwasiza babe beqhamuka. Hamba. Yani. Hamba. Singathi ngicela nje. Manje ngizisa nje. Ndoda ngidlala imali yami nje. Wena ke ukholwa ngokubona. Imali yami ngibuyisa nje. Eh? Galela sibheki. Meke waphela imali yami ngayibuyisile. Suzeni phambi kobuso bami. Ngisho ba. Abafana bengasayibambi ifoni. Basiza baqhamuka. Yeah, that's fine. Yeah, that's enough. Hayi ngempela yathi lapho izinkinga enzima. Eh, nifishwa yini vele? Yazi ingane yami ngiyihambile ayodlala. Pho manje selisuka ngiyibona ayibuyanga. Wena usole uba vele kule nto wena. Ngoba bekuba onke engasula yilayo engathi ngiphethe ngabakweleta yabo. Uyakweleta. Sengathi ibona. Ucabanga Engathi ibona benzelele. ucabanga ukuthi ibona vele. Ya. Imali mhlawumbe ubakweleta wena. Yabo imali engiyikweleta ngempela futhi iningi. Iningi kakhulu. Bucasa kwenzakaleni wena? Lento yenzeka ngendlela elungile noma engalungile. Cabanga ufaka amaphoyisa la noma ufuna uyibambela wena lento. Amaphoyisa angafakwa kulena. Ngoba ngikuyibambela mathupha. Kuhle usheshe wangithinta yabo. Mhlawumbe ningana isaphila. Lokho asikwenza ukuphuthuma ukushesha. Ya, ngiyabona. Unazo iy'khandi? Ngikhala siyobona senze njani ngazo. Okay. Uzobona ngihlanganisa kanjani. Uma ngiyithola zokutshela uma ngiyithola. Babakho uletha nini imali yami? Ya, uletha nini imali yami babakho? Wena uzophuma la mhla ubabakho aletha imali yami. Angizwe usithini imali. Yazi. Ngapela nje kufanele sithole okwesibili. Boss, khona ufuna ukukhuluma nawe kancane. Amdedela kahle. Angisize. Khala ngani? Ngikhuluma ngayo. Sokhuluma njengensizwa nje manje. Ndoda, le manje baku 15,000 uzomele u-add noma u-4,000 ngaphezulu. Sohlala isikhathi eside sikubekezile. Sikhathele wena. Ngoba Uze uthole ingane yakho. futhi ngiyagoloza ukuthi Khona uzama ukwenza ni baba. Khona uzama ukwenza ni. Boss, boss, bese sibambe lo muntu. Boss, bese phansi baba. Beka. Bese sibambe. Bese sibambe. Namhlanje ngikhulile ngenxa yakho themba lami lalo ma themba lami Ngakutshela ukuthi somajisa yini uma ungabhekile. themba lami Uzongijwayela umambise lapha umngane yakhe. Usuthu njengeyini. Hamba. Hamba utshele nomngane wakho ukuthi sesihlomile. Noma sesikhombisile ukuthi niyahloma. Wathi umbona hlezi sihlomile. themba lami Ngamfaka 6 bullet lo. Shaye. Hayi, bese